Babukeli nani niyabona futhi ukuthi sisaqhubeka sesihleli nazo imbali zezwe. Ngicela nje ukuthi bazi introduce. Ngicela ukuthi usi-introduce baby girl. Oh, igama lami Angel likaMkhanazi, aka Vanilla, makhanya kude ase Palm Ridge. Okay, Vanilla wazomuhle Vanilla. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi uzazise nana. Sanibonani, igama lami nguThabile Ndaba _Nyombiza. Bani? Nyombiza. Nyombiza. Wow. Lichaza ukuthini? I like but it's such a fancy name though. Ubani wakuphala? Ngwase Palm Ridge. Okay, yithi ubani wakuphala igama nickname yakho yasematshitshini? Usifufu. Ngicela ukuthi uzazise baby girl. Sanibonani, igama lami Ayasithanda wakadlangisa ematshitshini bangibiza uSomlungu ngidela amakhanya kude anyways. Okay, Somlungu. Wavela waba umlungu ngempela. Ngicela ukuthi uzazise ke baby girl. Sanibonani, igama lami nguThando waKhumalo ematshitshini bangibiza ngoSifufunizer. Wami emakhanya kude. Thatha Fufunizer. Ngicela ukuthi uzazise baby girl. Sanibonani, igama lami nguSisana Ngabatha, kumakhanya kude ngaziwa njengonyamazana. Thatha nyamazane. Somlungu. Wazwa muhle mntanami. Ngicela utshela ababukeli emakhaya ukuthi ubani umphathi wakho? Umphathi wami uMama Khumalo Under yiphi branch? under amakhanya kude from Palm Ridge. Okay, Somlungu. Ngicela ukwazi ke ukuthi since ujoine amajiji imaphi ama challenges ongathi uhlangabezana nawo? Ilawa wokuthi abantu bakukhulume kabi bathi hayi lo mntana lona akusijiji ini amajiji awekho ezweni uyabona. Yeah, izinto ezinjalo lezo rather than that. Then ke mase ngiza kulombuzo wami konje unangaki manje? Mina I'm 21 ngizoyenza 22. But usayigcinile mntanami. Ngaze ngajabula yazi ukuzwa ukuthi at least ke bayabona laba bathi amajiji awekho ukuthi wena ukhona. Then yiphi into oyithanda kakhulu njengoba uhamba amajiji? Ngithanda ukuthi thina samajiji siyahlolwa, I mean every month siyahlolwa, and then ngo September isikhathi sokuthi kiwe emhlangeni nje si busy. There's no way ukuthi uzwe bethi ijiji alihambanga la kwaNongoma mhlambe liyo groove. No lezinto lezajwayeleka because kumnandi wonke umuntu usifuna khona. Okay, then uboyile emhlangene last year? Yes. Then yabona ukuthi bonke nalabo abangakholwa ukuthi uyijiji. There is no way ukuthi ungaye emhlangeni umhlanga ungaphuki. Nokuthi futhi at least mawusemhlangeni lapho nihlola abanye omama futhi abavela kwamanye ama branch amanye ama provinces, so there is no way ukuthi bonke bangakhuluma into engasiyiyo. So wena nje uqhubeke wena mntanami usiphathe kahle and we can't wait ukuthi usimeme mase sebekwenzela umemulo ekhaya. Of course akusendleleni khulekani silapho vela. Okay ke sesiphethe ke ngicela nje ukuthi usho iadvice ekusebenzelile ukuthi wena ukhona ukuzigcina until this age useseyintombi into. Okay, mina advice engisebenzelile ukuthi ngoba ubona ukuthi la ngaphandle abantwana abanjani, ngisho yabona ukuthi abantwana bamitha bese sebancane yabo. Correct. So it's bad ukubona intanga yakho imithi yabona, so and kuyakhulunywa ngaphandle. It's not nice ukuthi but yo sekamithi ini yabo. So ke I decided ukuthi yes ngadecide ukuthi hayi angihlolwe yabo because yeah. Siyabonga kakhulu bantwana bami. Ngiyanicela nje ukuthi nonke niqhubeke niziphathe kahle, niqhubeke futhi nimamele abonomehlo benu nabazali benu ke. It doesn't mean ukuthi ke ngoba wena uyitshitshi sekumele ukuthi wenze ngendlela yakho. Ngiyabonga kakhulu bantwana bami.